Ngicela umfundisi uNtombela asifundele umthandazo wesabatha inkosi zimbusise. Chile.
inkosi enkulu yasephakameni. Bantwana basezulwini ngiyabonga into engiyibone yenzeka la ekuthuthukeni lamaphethelo ngendlela enhlonipho nempatho esiphathwe ngayo inkosi sibabusise. Inbona babusiswe la ngihamba nezingane zabantu ngisho amadoda njalo sebekhulile nomama sebekhulile kodwa phela ba ingane zabantu. Siyasithi masifika ezindaweni nje sihamba ziningi ngizwe kuseni sebekhala eshumpathe ubuhlungu nesihluku abaphathwe ngaso kanti mina nginakudideka phela ngicabanga ukuthi wonke umuntu iNazaretha la beshaya ingube emhlophe ukuthi iNazaretha le ngingazi ukuthi kanti ufihla indaba enkulu ngale ngubo emhlophe. Uyabuza usayitshela wasendwethu ubuza komunye walabafundisi bakithi mfundisi ngitshele iyiphi le nhlonipho endume ngayo kuleli bandla. Uthi umfundisi baba ngathula isikhathi eside kushwabene ngaphakathi ngithi kushwabaniswa yini. Uthi baba lo mbuzo ubuza ngiyabona ukuthi uyibonile into ngonyaka odlule siyenze lapha ehomisi ngoba phela zifa ngamvunye ke kuthiwe nje uManazaretha hayi ngayisholo ukuthi kukhona inhlonipho lapha. Uthi umfundisi ngabe senomtshela bamachaba iyafika lento bekuhlonishwa impela kodwa asazi kwenze njani ukuthi siflathelwe nje senzeni manje abantu bajika manje kuyase kuseni Ebuhleni silele sikufika lamadoda amabili baba sithi asikubikele ukuthi ebusuku kufika insizwa zenhlalisuthi ethile iphethe ibhamu ekumathula nami ngoba sengibone ukuthi iyoniwa lento enhle kangaka. Zafike baba zakhomba labafundisi abathathu nomvangeli zathi abaphume baphele la zibakhombe ngazo ibhamu babo siyathuthulwa phela zithi lezi zinto uma ngasuka umphela manje niphume inhlamvu izodla umuntu. Zifika ngo-12 ebusuku uyabona isikhathi kulele wonke umuntu isikhathi sikaSathane bafaka yona le ngubo emhlophe asukuma abafundisi nomvangeli baphuma mabaqhubeka baphumela ngaphandle bahlangana bayifunela ke indawo eNazaretha elangaphandle linomuzi baya balithola babongoza baze bavulelwa bababikela babanika indawo yokulala. Base befike kuseni sengitshelwa yonke lento ngaphela nya ukuthi konje ngizothinta abani ngiyeke bani manje imuphi umuntu ozongilekelela kule nhlekelelo kanti ngase ngibonile la ukuthi inhlonipho iphumile okubuhlungu iside okuyilona okuphuma inhlonipho kulo
yileli ukuthiwa lumgogodla waleli bandla kungapha ngakimi enhlalisuthini labantu okuthenjelwe kubo ngisho emhlabeni ngisho kunoma yini manje uma ubona labo bantu benza izinto ezibhlungu kangaka awubusazi ukuthi konje uNkulunkulu wami ngizobambani ngiyekeni kase ngibuka nokuntandanyana bami ngabangedwa la ekhaya abafowethu bashona sasibathathu nje base bashona laba bengilama ngasala nje odadewethu baganake kwaba khona leyo nhlanhla engane enzakithi ngaze ngisala ngathi oh hey kazi ngizothi webanga sabelephi labo bantu mabenze nje cha abaqoqa babuya wathi ukukhulunywa mbuza animazi labafana bacha asibazi kodwa bona banganazaretha uNkulunkulu uSimanga sishesha siveze ukuthi indawo yakhe umubheke inhlonipho iphele nya eMnazaretha iNazaretha lenza noma yini ngisho noma kubani nami nje ngiphincele eceleni ngibona benza noma yini ngithulele ngoba ngiyabona okusathana ufikile la uyayitika uyosihogweni manje kwaphela insukwana namasontwana base beyafika amakhosikazi amabili kanti babazali babanye abafana ababili ababe kulezi zinto elaboya ezayigama befundisa ngoba opasopha ngoba usuku ozohamba ngalo emhlabeni awulwazi musukulona izinto musulowenza amasayini amabi la kuthina ngoba uNkulunkulu uzokuthatha ufike ume ngale ume abantu abafana sebehambile ababili kulawo bafana bantu bafika bamiswa abantu badlula enyangeni yezulu abamisa badlula kubabili abamisa abantu bayakubaba omkhulu abamisa cha buyelana emva ngihlikizeni umsebenzi wahlushekela kangaka obaba babethu mabekhuluma ngoyise khipha amaduku emaphaketheni besula amehlo wena wenza noma yini nje khawuzungena bacela ke labo mama bacelela labo bafana babika ukuthi usho kuba ukuthi ila bafana babexubene nalabo babekhipha befundisa ngebhangi ukuthi konje ngizokwenza njani into ngasengenze cha kuyabathethelela ngibathethelela nje leyo nto abayenza namanje labo bafundisa abathandwa abantu ngenhlezwa yilezi ingane ziphumile manje endleleni kuphume nabadala ngisazi ukuthi kuzokwenza njani ngoba isayidi okuyilona elona lezi zinto ileli lami abantu okuthenjelwe kubo yonke into ayikuthe uma sengibona futhi uqhubeka izinto ezimbi akukhumbula ukuthi kwathi ubaba omkhulu washo kwathi uthunywa emakhosini hayi angiwathinta ngawathinta khona lawa abithi nazathi ngawathinta hayi obhongoza balobe bikwa lapha naloku basebeya babizwa yiwa amakhosi ayigoba lento amakhosi namanje ayinawo amandla ikhona ihambile kodwa amandla amakhosi ayigoba ihlalisa phansi inkosi izikwabusise inkulu lento umthetho wayo inkulu ibonwa izizwe ezinye uyabona into umukuyo awuwezu ungayibona ngicina la abanye abahluphayo manje yilabo abangayiboni lento ngathi ebathi into yabo
omunye wazowashuphela wathi yena uyinzalo la anakutshelwa umuntu wabona into we ikona izalo endleleni ezulwini ayikho leyo nto ugcina imithetho kaNkulunkulu uyiphathe kahle hloniphe nabo abantu emhlabeni amen ungayenzi uthi kufundwa njalo la kade uyifunda nje umfundisi ungakhubekisi inhliziyo yamakhelwane wakho emzini wakhe asho emzini wakhe kuphela ubaba omkhulu ungakhubekisi inhliziyo yomuntu noma ngaba kokuphi musu uyenza futhi into wazi ukuthi lo muntu mewakubona ukuthi wenze nje umoya wakho uzokwephuka ngoba phela usilwe ikholo awukakabi ikholo baningi labo ehambelayo ngomhla ukuphela waziyelale kuSathane kuyiwe sobhoyini yini kwenze njani sikholwa soninto kaNkulunkulu engaka lento isikhombisile umkhulu ngibone kufika Ebuhleni kwafika izikhulu eziphethe amajele Inkosikazi amabhande lwanzi kamhlolo bathi kazi kwenze njani khona bazoboshwa yini abafana bakithi izabafundi cha ngoba sinendle enkulu lapha phezulu Ebuhleni obusha sabafaka ke kuwe waye bangena nabafundisi laba bakithi umphathi wabo la sikaka amabhande uthi Mhlembe sizobonga la kuwe namaNazaretha khona into enkulu enisenzele yona awu sithi kwethuka nabafundisi awu senzeni besithi baba la umasithume iphoyisa ekseni liyosibalela ezibosha kulamajele amakhulu kowesivili kanjalo sibone lingabuyi leliphoyisa kuzokuthunywe linto ayobheka ukuthi kanti asabuyi ngani kuyafika usedindilizile akasekho emhlabeni usebulewe eziboshwa lapha kwangqongqoza amaNazaretha lengqongqoze ecela ukuthi azoshumayeza abantu la emajele kwaya bacela ukuthi khona bacela ukubhabhadiswa khona la saphika saze savuma bavuma ngoba kwenze njani la wesivili zacela ibosha ukubhabhadiswa seyiphendukile sezamaNazaretha ziyashunyayezwa khona la ejele omhlophe la wesivili ophethe lezi ziboshwa wathi cha funi Mhlembe namaNazaretha mina la akuzadumali iboshwa obuya lo mfundisi ngangimthumile wafike washo ngathi noma ucela nje silosicela uNkulunkulu Mhlembe ukuthi asivulele singene lona ophethe iboshwa omhlophe wathi yavuka emzini wakhe osewesivili hayi la enkantolo bathumela udokotela wathola ukuthi ayikho bamhambisa naseyibhedlela hayi base befaka omunye omhlophe kuleso sikhundla babuyela lo mfundisi ngangimthumile wafika ngqongqoza lo phethe manje wathi uShembe sicela ukuthi angene yonke indawo la enkantolo ejele azobhabhathisa abantu ayibonge Inkosi enkulu yasePhakameni manje wena uzokwenza njani njengoba usuhlupha ke nje manje mawuficwa isikhathi sokuhamba emhlabeni uzomemeza bani uzobameza ngoba wona uShembe iNazaretha phela iNazaretha likaShembe uzomemeza hloko ngiyengizwa abadala bethi wonke umuntu umehamba uhamba noyise mkhulu kabe sengibuza komunye umfundisi ngisanga kakhulu ndawo nami ngihamba naye baba mkhulu wathi baba nomi kanjani hawu kwasiza ukuthi ngiphethe kahle ke mina ngizange nje ngigudluka
kwase kutheleka ibhasi Ebuhleni ibhasi igcwele iboshwa zaseWestville zizozibongela la kushembe ezinye sezehliselo sezizophuma zizobonga uNkulunkulu kaShembe namaNazaretha ayibonge Nkosi enkulu yasePhakameni kahle ke wena lento uyixavula noma kanjani uyixavulela lento ngoba kade kubonga ikhulu leminyaka khona nje abantu kade bekhona uhulumeni isibungu wona uyenze njani lento uyothini kubombelana uzofika uthini ludlawu ngakho ilahleni insila yonke nobubi okuvamileyo ngakho ilahleni insila yonke nobubi okuvamileyo ngakho ilahleni insila nobubi bonke okuvamileyo nilamkele ngenhliziyo ethobekileyo izwi elitshaliweyo elinamandla ukusindisa imiphefumulo yenu aqhubeka kepha nibe abenzayo izwi ningane abezwayo ngendlebe nje nizikhohlisa ngoba umuntu elizwa izwi ngendlebe nje engenzi ngalo uyafana nomuntu ozibukayo ubuso bakhe esibukweni uyazibuka esuke akhohlwe masinya ukuba umuntu onjani ngiyabonga lapha abantwana benkosi sesiyafunda nje mina nashunya yenzo kodwa sibona uSathane engaphumi lo Sathane ukhona futhi ahambile uhleli khona lapha phakathi kwenu uSathane phela ungena kumuntu asebenze ngaye uma uzwa nje kuthiwa hey uzomqala ngaphi anifakwa nje kusho umuntu ufaka ingubo emhlophe omunye umgcotshwa kodwa kuthiwa alifakwa ubungabusazi ke manje sekwenze njani ke manje yini ngoba lo muntu waziwa ukuthi ikholo njani le
Isaiah 29 verse 15 to 16. Oh, kubo abalinga ukuthukusa izenzo zabo zobubi ngakuThixo. Oh, kubona abalinga kakhulu ukuthukusa izenzo zabo ngakuJehova. Aqhubeka. Nemisebenzi yabo isebumnyameni. Imisebenzi yabo yasebumnyameni. Abathi ubani osibonayo? Athi sibona ubani. Saziwa ubani na? Ngiyabonga baba. Uthi umuntu menza into embi la esontweni. Athi abekho ngibonayo. Akekho. Futhi amaziwa umuntu. Akaboni uNkulunkulu yambuka nje. Akaboni uNkulunkulu yambuka. Abavuma abantu abavuma impela. Mina ngikhulele eNazaretha yini. Ngizalwa omunye kumadodana kababa omkhulu eNdlamhlathi. Yangisiza lensizwe yangiqamba negama manje esiyahamba ngineminyaka emithathu manje angiyazi. Kodwa ngiyibonga ngoba kuthiwa wangibaphatha nangesandla. Amen. Mayethetha uma akuthethi manje basebebona nje ukuthi uyahamba. Bakhumbula ukuthi ubaba omkhulu kulomzongo ezansi bathumela khona. Awu nibikele umkhulu ukuthi uma uNkosi mangakwazi akutetheki. Baphuthuma fuke bathi wabathethisa bahamba sebejabhile. Bathi wathi kuvimbeni suka nina la. Awu bahamba benyomozela babalinde amagama athambile. Mase befika bafika uma sengidedile. Bathunyelwa futhi bathi hambani uthi ukuthi ingane umfana sicela igama. Baya futhi bafike bacela igama. Wathi amazi ngitshele ukuthi kuvimbeni uvimbeni lo. Uye lo vimbeni lokhulumayo. uPetro wokuqala sahluko sesibili 1 to 4. Petro wokuqala. Ngakho lahlani okubi konke. Ngakho lahlani okubi konke eNazaretha. Nobuqili bonke. Nokuzenzisa. Nomona. Nokuhleba bonke. Aqhubeka. Njengezingane esanda kuzalwa. Fisani ubisi oluhle lwezwi. Ukuba likhule ngalo. Nenze lisindiswe. Uma nizwisise ukuthi Inkosi imnene eniza kuyo intshela iphilileyo. Ngiyabonga. Ngiyangidumale lapho uma ngibona eNazaretha enza into ezigwegwile. Ngikhulele kuwo kuthe nje ngineminyaka emine. Angazi phakathi kobaba owangihambisa wangisa le mampondweni. eNazaretha kulomuzi wenu okuthiwa kuseNazaretha. Safike ngapnikezwa umkhokheli umamemela. Manje ingqondo yayingakasike lapho ngangithi manje ngazuthi uma wamamemela. Ngoba ingqondo yayisabambekile semncane. Kakhula la ngenhlonipho kunesibaya uyelusa yasenga ngafunda ukulusa ngisemncane ngasenga ngisemncane kudishwa kude manje kuthiwa mabevuka bangangithi bangiyeke ngoba semncane kanti sengiyalwazi usuku lwediphu olwesingane bazothi ngathi bavuka kanti ngibabuka kancane ngiyazi ukuthi bazothi kusenga mbijana babuyisela umathunga bese bephuma mase bethatha induku ababoni ngiyazibhoza kancane ndo ngithi ulungisa kancane ngobe bayeke isikhashana yazi ukuthi khona indawo ekhuphukelayo bazoyikhipha abantu ukukhuphuka bathi bebona nami sengikhona la nendwana zami emfushane ngapha ngakhula ngolayini nje okuhlonipha isiZulu
la kunesikole eduze babonto usefanele ke esikoleni ngaya esikoleni mangiregister esikoleni la esikoleni ngumbusi Mzazela lento sengiyicabanga manje sengikhulu inthawo lapha yana ngangumbusi Mzazela akwenzelwane kukhona insizwa la yakomthetho idala ke unami ngiyilame kanje naye yafunda usinawo la kwelusha kuzonke sengiyakhula manje lensizwa uma sikhathwa la kwelusweni ingaboni ibona sisimise indukwana zethu noma umfana la ebesiqhamuke ngokusheshsha ebuthi uba ukhathele umfana ikhomba mina ayilo ngizolwa naye bese bemkhomba bakhathele hayi ayikahle angathi lo mfana angakhathwa ngingazi ukuthi kuthiwa angakhathwa kwenze njani kanti lensizwa lengigade kanje inkosi leya komthethwa inkosi uJakobe Mthethwa hey nhlonipho ke ngahlonipha nje futhi kakhulu namanje ngisahlonipha mina ngimhlonipha umuntu ngisosonile kumina abanye benza izinto ezimbi ngimbuke nje ayenza athi asutha yeke abangisho lutho ngoba awazi ukuthi wenzani ufake ingubo kaNkuluNkulu oqala wona lo awudingeki kube khona umuntu omthikameza enhliziyo ifundiwe kodwa awuvumi kwenze njani manje awuvumi ngani ngoba uyeza umhlaba kuphela nje uPetro uqala esahluko sesihlanu verse 2 to 9 yalusana umhlambi kaThixo Petro uqala esahluko sesihlanu verse 2 to 9 yalusana umhlambi kaThixo phakathi kwenu yalusana umhlambi kaThixo phakathi kwenu ubonise ungabi ngokucindezela qhubeka kube ngesihle kungabi ngenzuzo embi kube ngenhliziyo elungileyo kungabi ungathi nibusa amafa kaThixo kepha niyiziboniso kuwo umhlambi esebonakala umalusi omkhulu niyawuzuza umqala wobukhosi ongabuniyo ngiyabonga baba awubheke uIsaiah 26 verse 10 ngoba nomsebenzi eminingi ngizosheshe ngivale intetele kule msebenzi Isaiah 26 verse 10 noma mubi awulencwadi noma mubi ephathwa ngomuhle noma omubi ephathwa ngomuhle noma akufunda ukulunga kodwa ngaka kufunda ngiyabonga baba ngeke kufunda ukulunga endaweni yokulunga noma omubi ephathwa omuhle abuka nje la ukuthi kwenzekani inhle yonke into la amen amen manje kwenze njani pho kwakhona abantu ababi la yini indaba waphathisipa manje wena yini uphathisipa mfuna nini spam la ngoba ispam siyabulala ushemba wakwashota sibulala ngoba sifundisa ukuhloniphana thina inhlonipho siyifundisiwe uphumelani wena manje enhlonipheni uphumela ukuthini ngoba uphethwe abantu abakushumayeza uyashunyayezwa la manje yini ekutshela ukuthi manje yeka phansi lo uyofika uthini wena ngoba siyahamba phela kuyahanjwa mhlamba wena wazi kuyahanjwa asihleli la sihamba phela nje uNkulunkulu esifuna kwaze sifuneka ezulwini ubonakala endleleni wena musu uthathe yakhe indlela hayibo wonile lo nangu ephuma emgwaqweni ngoba usathana akahambile la ukhona phela
sengibona umthetho wami bengingaboni ngithi mhlawumbe bakholwe bonke laba bantu ngiyabona hey hawu uthi ushawo ucingo omunye wamakhosazana ushonelwe unina sisemhlanganweni phesha kwathuka sengakholisa sibubi awungicelele ubaba inkosi yamaNazaretha ukuba ngithumelele umfundisi ozophelezela uma uyafihlwa kusasa ushayele inkosazana futhi khona la ibisiyafika baba usubani wasebenza ngaphakathi ke lo nkosazana usibani ucela umfundisi ozophelezela umama wakhe usehambile emhlabeni awu ngithi umshayele umtshela ukuthi athathe nomumuntu umfundisi ngapho ngoba uMaNazaretha agcwele yonke indawo nje kwenze njani amshayele libuye ucingo ngibona sifika futhi lenkosazana uthi baba ngisho ukuthi abafundisi abakhona lapha akubona abagcotshwe uyilabo bavele bafaka amajazi manje umanga eka ezulwini abe sinecala elingaka madoda icala likhulu ngendlela ongazange uyibone ufaka ijazi bila ngathola khona ke lento ukuthi la sekhona ojasbanje manje ayazi sokhona ojasbanje awukho ojasbanje kwasemba eNazaretha hayi yeka wenzela indlela yakho ngoba siyahamba bo musukutshala ukhula endleleni ozohamba ngayo awu inkosi ayibusise senukuzwile inkonzo sabatha lasemini ngesihlabelelo 104 ngizocela umvangeli ucele wakwamashu basihole ngaso sihlabelelo inkosi zimbusise